Wabani uzengawuthenga lo. Ben, Ngizwe ngawo. Wesisakhuluma nawe. Imali Angikhulumi nawe. Ngizubheni wami lo. wesizodwa uyena uBen lo. Uyena uBen lona. Ben udayisele nomuzi. Manje ngashiya uBen la endaweni yami ukuthi ahlale angigadele as umuntu wami engithandana naye. Mangabe sengizwa sekuthiwa uBen uhlala nomuntu wesifazane and futhi kuney'nsolo zokuthi engathi udayisile lo muzi. Udayisele nomuzi. Wena ke sisike uthenga baba Kuthenga umngane. indoda yami indoda yami engishilo ukuthi Imani manini bafethu uthenga kubani? Umngane kaBen. Uthenga kumngane kaBen. Yebo 50,000. Hayibo. Imani Hayibo. 50,000 umzulu. uyabuka kahle. Kahle uBen. Imani umzulu wena. Awangale. Hayi akakwazi ngisho ukukhuluma waphi wena. Kwangale. Owakuphi nendawo usuka? Ngakuxosha Usuka eLesotho. Olisotho. eZimbabwe. Abasuthu bakhuluma njengawe. WeBen iphi imali? ngizokungitshele kahle ukuthi Ben, imali Ben. wena ke siswa abantu uzothula ngoba ukwazi ukuthenga umuzi ngo-50,000 Imali. ngoba ubona umuzi ongango-50,000 wena Akibelisa into kwama. Mani angizwa nginoBen. Umuzi imali ngiphi imali Ben? Akibelisa into kwama. ngiyasebenza mina ngisebenza Imanini bafethu. Iphi imali Ben? Akibelisa into kwamakhaya lapha emakhaya isinto. Ubufuna imali yokuya emakhaya? manje uplanile ngomuzi wakho Okay, manje akuchazele. Uthi boyfriend yakho. nangu umuntu nithandana ngiyalinga dad like uzuba la wena kwenzeka kanjani ngoba usisa nathi asikwazi wena. Umuntu thina simfunayo nami. Umuntu odayisa. uyangicasula Lo uyangicasula uhlangane nabangani bakhe. Abangaphandle abangani bakhe badayisa wena badayisele wena umuzi. Lo muntu ohlala naye wazi kahle ukuthi lo muzi lo akusiyo wakhe. Akusiyo futhi walo muntu wena wakho khakela imali. Wathula manje wathula mdayisi usula kanjani mdayisi Akukhulume la, ngiyakuzendlela mina wena. Akungikhulumelela. angizusayizimeni wena khuluma intombazane ethi uzoyinika kanjani imali ngoba ayihlali la emzini wakho Ngifuna ukwazi namhlanje kwenzakalani la. Wena sisuthandana kanjani nomuntu obuya kugebenga? Yabo uthi ukugebengile lo muntu. Ubhuti mina lo wangishela nami kade sathana noBen. wangaphela Sahlala emqashweni. Wesisi Wena wena emqashweni. uqoma abantu bangaphandle wena. Ngiyothi phela uthando nami. Uthando. Okay. Ubenginika imali nasi imali la ithatha kumina Hey. No. yazi ngiyitshela ukuthi bangikhohlisa omakhelwane dad hayibo Okay, sisuzodwa benisaxhumana noBen ngokufonela siyaxhumana njengabantu abathandana besaxhumana. zonke nje insuku uyangi-WhatsApp akhulume nami inkinga nje ukuthi uyazi ubuwenza thina isilima la ngoba wena makhona nefoni ujele emva kwenu usuloku uthalalisa nje angazi usuke wenzakani ngiyalingwa Usamthanda uzodwa kodwa. Ayisamthanda bona babini ayisabathanda bona. hayibo kanjani iy'thukuthuku zami ngithanda kanjani iy'thukuthuku zami umngane wakho loku mnika imali ngifuna imali yami la esandleni ngiyidingela ngifuna iy'mali le ngaphandle ngoba mina uzongifumela Okay, okay. Manje bafela asike sikhulumeni kahle. Siya emaphepheni. Iphi imali Ben? Imali ikhona bushi. Ikhona imali. Imali ikhona. Ikhona. Iphi nje? ayize phela imali ayikho Ikhipheke mayikhona. ayize imali buyisa imali unezisiphumele nayo sisi intombi yakho ngihamba manje wena kusho wena udlale ngathi wami wena uyahamba manje usuyabona uphinde ngomhla 30 sabe sisala sikwebhana bethiwa lo muntu ufike wena usihambile benzoba yini mina bezwayihlekisa mina Usehle nawe hamba kulaba bamhla 30. uyahamba naye ukutshelile wena usejethi uyahamba mina nje ungitshela ukuthi aminakazi lutho nje mina ngisuka le hayi uyahamba umhla 30 yena uyahamba Ngiyabona ukuthi wena ushawe imali ngenxa yokuthi laba bayahamba nabangani bakhe. hey wazadlala ngami WeBen aphethe ukukhuluma umuntu imali yami la wesisi ungidina kabi kusakuse imasizodwa imali wesisi abantu ababefike la uke wababona after usukhokhile imali la low onayendlu i-onayendlu iphi uyazi iphi kumanje onayendlu ngazi ukuthi ona endlu yena uyena nomngane wakhe ngoba umngane wakhe uyena afika wathi uyena odayisa umusi babangani ngabe umthemba uyimngane boyfriend yami kanti ngenziwe isilima uphi umngane wakho Ben ubungane wakhe Ben angisakuthembi hayi ngiyifuna imali yami angisakuthembi wena Abaleka umngane. uhlala la eSouth Africa wazi umuzi ka-50,000 ongaka Abaleka umngane. hayi cha angikuthembi bathi nihlangene nje kule angiqonda nje kahle hey Nihlukene uphi? Vela wahamba wabaleka.
Angazi ke mina uzokhokha kanjani imali yabantu ngoba uyaphuma Telefoni manje ngifuna ukubona. Mufuna nathi telefoni yakho. uzohamba ngashaya. Ifoni yabale. Umngani wakho. Awufone umngani wakho. Ufuna ukuthi hey siyayidinga imali. Shuthi kahle bengingathi benhlangene. Kusho sidami bengiyislima mina mbali lo ngoba islima aqolayo yinini. Hey usawendazi. Waphupha zodwa ngithi ngiyakuxosha ngiyakuzama. Ngiyakuzama. Fonela umngani wakho manje. Ngiyakuzama ngiyakugqokisa ugeza amanzi ashisayo. Fonela umngani wakho. Okay, mfonele manje, mfonele Ben. Mfonele umngani wakho lo. Fona phela. Beka la speaker sifuna ukuyizwa. Fonela speak. Ngilidale wena. Hey! Kanjani? Hayibo. Abahlangene lapho. Ben ayingene nje phone. Abahlangene lapho. Ayikene. Hayi bahlangene lapho. Hayi ngiyakutshela mina. Ayingene. Hey uzomthola umngane wakho bangayifuni imali yami. Mina ke Ayingayifuni. ngizobonisana ngeimali zenu kodwa nje mina emzini wami Hayi noma umuzi wami lo. No. Angikwazi umemzini. Manini Ben. Angiyindawo. Ben, yabo wena azidlala. Hey. Yabo Ben azisisi. Uvelelwa akakwazi ukukhuluma. Uthandana umuntu ongakwazi ukukhuluma wena. Akakwazi Phela bakuthina phela uthando. Bese futhi ngithanda umuntu ngimthanda. Benze nawe konke lokho. Uyakwazi ukuthenga ukukhuluma. imizi nje Yebo. go 50,000. Ngekaze ngalinga. Uyakwazi ukukhuluma. Ngalinga weJesu. Uyakwazi ukukhuluma. Yebo. Yinto ongakwazi. Ngizotrend. Ben, Hayi ngizotrend. le umgcineni umthole efoni nje bengangeni number yakhe. Into ephelile ubeke ephelile. Yeah? Ubeke ephelile sadiwana naye. Ngithi efonini Hayibo, khuluma phela ndoda. Bese uyakwazi ukudayisa wena. Awusakwazi ukukhuluma. Hayibo, Efonini umthole efonini. Hayi kudala kakhulu kodwa lo nto sephelile le kodwa ubeke ephelile. Awuthithizi ngisemalini. Kanjani? Yini ephelile? Evikini Yini ephelile? Ebeke ephelile ifoni ukugcina kumthola efonini. Ugcina umthole evikini Ngoba eliphelile. sekuphelile kwathitholile imali. Bangabona ukuthi ukhoshosho lapho. Shise nihlangene nina. Niyahlangene nina. Ayikho enye inamba. Ayikho enye inamba. Hayi nihlangene nina. Ayikho iyo mbakhe be. Ah, ngoyibheka phela. Ayikho. Angobheka phela nami. Ben. Ngoba ngiyafuna le mali. Ngiyayifuna. Azidlala. Hayi angidlali. Izame enye inamba esokwazi ukumthola kuyona umngane wakho. Akuyizame Ben. Wena ukuzame nami. Ngoba ngiyayifuna imali yami. Ngiyifuna la 50,000 rand wami. Awubheka inamba leyo. Hayibo mina ngiyazi lena. Wese sengithandana kanjani nalabantu? Umuntu ongazi ngisho ukukhuluma. Usezimungulu manje uyashwashwatha manje. Uthando Mina ke ngamxosha nini nje lo muntu ngithi ngibalekela laba bethu abashesha kakhulu ngithi kwazi uyangithanda. Uthando nami. Ngiyothi noma ngisenqosheni ngihle kahle emqasheni wami. Nesihlalo sephansi bakho. uzozacela ngizokuyakhelani bobhuti khululekani. Khululekani bhuti hayi ngoke ngizwe Nkosi yami. Hayi ngoke ngizwe. Hayibo nayi imhlola. Nakho umlinge emzini wami. Okay, wena sisi. Hey mina ngiunderstand lento. Wena sesilento yenzeke kanjani? Wena uthandane nini naye like kuze kufike ekuthenini udayisa like phela umuzi kazodwa lo kasesizodwa. Udayiselwe nini wena umuzi? Ithini into? Ngiyaunderstand. Wena sisi Kasisi ngoba phela mina ngihlezi ngifonelwa la ngithi hayi cha. Okay, wena sisi like ubumtholeze yonke into normal wena sisizodwa. Mangabe khuluma nami njalo nje ebusuku uyavalelisa sasho good night. Angiboni inkinga mina. Ngiyazi nje ukuthi si right nomfana. Akusho phela bekuwena isilima. Ukusho bekuwena isilima phela. Wena nami la. Usihlakaniphi lo uthenga indlu wena 50,000. Ungayibuzi nje konke. Okay. Bese ngoba vele wena usqueeze ngiyadasela nayo ngemali encane. Funa mina nqaba. Okay, imake sesimbali. Kazi kwahla kwami sakhona nekulomuzi Nkosi yami. Imake sesimbali. Kunento engifuna ukuyithola la. Before wena wenza ama payment. If umuzi onje nawe mfethu uyawubona iquality yalomuzi. If umuzi wo50,000 why wena ungazibuza ukuthi kwenzakalani? Yini enze ukuthi nawe uzucabanga ukuthi umuzi ongaka neyade engaka ungazi ube 50,000.